Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV naku-Black Fair khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Le show sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashela usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini la ifihlile asefisa ukuthi namhlanje ayiveze iphumele obala. Asimuzweni ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Unjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngithanda the smile sakho. Umuhle. Ngiyabonga. Uma bani lo? Abuthelezi. Oh, unginqengelele. All right. So ubuya kuphi ngokuhlala? Ekhaya kuseMtuba. Mntu ukhulele khona? No, angikhulelanga khona. Oh, okay. Ngikhulele eThekwini. Oh, But ngihlala eNewcastle njengamanje. ngokomsebenzi. Yes. Oh, okay. So bayinjani impilo yakho usakhula? Ngingasho nje ukuthi be-right, bengingane nje ithulayo kakhulu. Why? Udaliwe? Ngidaliwe nje angikhulumi kakhulu. Okay. Nomoya ophansi. Yeah. Abantu abanomoya ophansi mase bekwatile yo. Unjani mase udiniwe? Ngithanda ukuthi indaba siyiqedelela siqale khona. Hayi bafowethu. So yini lo ifihlile ke office ukuthi ukhiphe namhlanje? Namhlanje. So eMtuba ekhaya. Okay. Besihlala khona. So khona uGayi engangithola sathola ingane naye njengamanje na 6 years. Mangimthola uGayi sithola ingane okay sibe right. Then ngase ngathathwa umsebenzi owangisusa eThekwini lapho sasikade sihlala khona noGayi ngoba sasuye eMtuba saya eThekwini then ngaye eNewcastle umsebenzi wangithatha ngibeke eNewcastle then mase ngiseNewcastle ngathola umunye uGayi ngamazisa ukuthi nginengane kanje uyazi ngengane. Okay. And sesinengane enye futhi nalo bhuti lo engasuka naye emakhaya. Oh, okay. Wasemakhaya eMtuba. Okay. So njengamanje into eyenzakalayo ukuthi uGayi lo nginaye eNewcastle sina 4 years sithandana. But wazi ukuthi ingane yesibili eyakhe. And wazi ukuthi mina noGayi wengane yokuqala sesahlukana. And mangi yabona nje unakho kuba nama question sisaqala ukuthandana waye nama questions ngimtshela ukuthi hayi yabo sihlukene because ubefona ngithi mayifona ngimtshela ukuthi hayi ukhuluma ngendaba zengane ngoba phela sinengane ngithi naye understand. So right now ngifila sengathi kuzomela ngimazisa iqiniso ukuthi nalengane ngicabanga ukuthi eyakhe akusiyona yakhe and mina ngithandana noGayi wasemakhaya. Yo. Yini mhlambe yenza usumqambela amanga ngomntwana? Yazi ekuqaleni ngakuthatha as umdlalo because wayekude kunami lo ngangithandana naye. Okay. And uyabo uma ungakabi financial stable ngifuna nokuzinza kuleyo ndawo leyo. So ngiyabona ukuthi kahle kahle ukuthi ngabe ngimuse kahle kwenzeka ngaleyo ndlela. So right now ngiyacabanga ukuthi kahle kahle ngifila guilty ukuthi what if uyayifound awuthela yabo ungcono ngivele ngimkhulule early nokuthi uzohetheka more ngizomchithela isikhathi esiningi futhi uma ngingamtsheli ungcono vele ngimtshele ngiqhubeke nomuntu wami. Abomndeni wakhe ubeseze wayazisa ingane ekhaya la umndenini wakhe bayazi ngomntwana ubeyazisela ingane ekhaya imvakashela nabo bayamazi sihlala nayo ingane isibili eNewcastle. And lo osemakhaya wazi ukuthi eNewcastle njengoba engakwazi nje ukufika yena azovakasha ngoba ngihlala nomama mncane wami o street ngalendlela because angishadanga akhonko mayifikile. So angikwazi ukuthi ngivele nje ngifikise umuntu. So that is why naye erelaxile emakhaya right. Yibo. So uma ngabe kuthiwa ubhuti lo ongasuki baba bomntwana wamampela mhlambe ubecabanga ukumenzela imbeleko umntwana ubuzomvimba ngoba wazi bengizozama ngazo zonke indlela. Angifanele ukuthi izo affect ingane yami. Akaze akhuluma ngezinto ezinjalo. No, bengakaze akhuluma ngazo izinto ezinjalo. That is why futhi ngidecide ngoba ngiyambona vele ukuthi it's not like khona into serious afuna ukuyenza. Akaze akhulume nje ngendaba eserious. So mhlambe ku right ukuthi ngimiyekela amove on.
because vele akanayo ingane ucabanga ukuthi le yami yakhe kanti So akusiyona. ubeyenzela yonke into ingane. Uyenzela yonke into nalesekhaya uyiphethe nje engathi ingane yakhe because iyafika izovakasha uma engekho uGuy lo engihlala naye. Ifica nje mina iphinde ihambe. So nje uyiphethe ngendlela efanayo as if iy'ngane zakhe. So manje kukhona indawo usebenza khona wena njengamanje mhlambe noma indlela ezinye owenza ngazo imali mekukuthi uyakulahlekela manje angaqhubeki ukubhekelela abantwana uzokwenza njani? So into ebengiyenza Uyahleka kodwa nkulunkulu wami. ngiyasebenza yes ngiyasebenza and into ebengiyenza njengoba yini benakekela iy'ngane zokuthuma nalo usemakhaya uyasebenza Okay. kwi-company engasekhaya. Bengithatha le mali le elethwa yilo sekhaya ngiyiseve yonke. Oh, Bese okay. ngithatha le iyalo ngihleli naye ngiyisebenzise ey'nganeni sibe right. Kodwa ushuthi njengamanje nje unesamba. Ngingasho njalo ukuthi Uqale nini yeah, ukusave? it's been 4 years now. 4 years. Mhlambe ube kunikeza malini nje ngenyanga? Bewukhipha u-3,000 Yo. ukuthi ngihambise ekhaya then ingane ibe right ekhaya then-ke sesiyabona sobabili endlini. Hayibo Nkosi yami. Angazi ngempela fanele ngizizwe kanjani ngale ndaba. But-ke yena-ke umuntu kanjani? Momqhamukela nendaba enje manje mhlambe uzokulimaza noma uzokuduba hambe mhlambe asumuntu othanda ukukhuluma uzovele nje asuketezwe kwakho mhlambe wazi ukuthi uzoyiphatha kanjani ngendlela omazi ngayo wena. Ngicabanga ukuthi indlela ayiyona iyo i-reason engenza ukuthi ngize ngimcabangele ukuthi ayikho fair lento engiyenzayo because umuntu right onothando oluningi umuntu oxolayo Okay. umuntu ongabambi igqubu umuntu nje angazi onenhliziyo ende. So ngiyacabanga ukuthi ingane yabantu ayideserve lento engiyenzayo. So ngoba nakhe umuntu oxolayo uyabona ukuthi uzoxoleka. Uzothi ukuthela kwesikhashana kodwa uzoba right. Uzodlula. At least ngiyazama ukumkhipha kwi-situation ngoba phela ngimvalele mina. Kumele aphile impilo yakhe naye. Kaze kwanzima. Sike sizama umfanele simuze ukuthi yonke lento nje uzoyithatha kanjani. Hello. Sawubona bhuti kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhulumisana noStufuza dla ngamandla ezulu from iBlack Life TV. Ngabe unalo ithuba singakhona ukukhuluma? Okay no. Yebo ngilalela sesikhonto bengibhizi naye kancane. Oh, alright. Ngiyacela usiphi ithuba kunomuntu ola e-studio ofisa ukuthi angakhulumisana nawe owesifazane. Bengicela nje umuphi ithuba umlalele. Okay. Ngicela ungibambele. Hello njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. I hope uyazi ukuthi ukhuluma nobani. Yini uyangipranka? Lutho. Ya ivoice yakho ngizwa kahle. Kwenzenjani? Ya khona into engifisa ukuthi uyazi njengamanje. Yini indaba? Nengifisa ukuthi uyi-understand and ngiyaxolisa kakhulu ngalento engizokutshela yona. Hayibo. Sekufe bani? Hayi akufanga muntu. Uyakhumbula angithi ukuthi ngakutshela ukuthi sisanda kuthandana ngakutshela ukuthi ubaba wengane yami yokuqala sesahlukana naye. And njengamanje mina nawe sinengane ena2 years. Ya. Yes, so namhlanje bengicela ukukwazisa ukuthi sonke lesi sikhathi lesi bengikade ngikufihlelile ukuthi ubaba wengane asikaze sihlukane naye and ingane lesibili akusiyona yakho. Imali.
uqonda ukungitshelani vele. Ngiyacela angazi ngizocela uku-understand but ngiya-understand ukuthi Uthi uyangixaka Sithandwa ngoba manje yini wenza ukuthi ngikuphethe kabi uzongenze kanjena. no, Noma ingoba uyangazi ukuthi ngumuntu onganawo umoya ophezulu ongathanda ukulwa but shothi ubona ukuthi mina yonke lento izofika kanjani kimi. yazi ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu but ngifike esikhathini lapho ngibona khona ukuthi kuzomele wazi khona uzokwazi ukuqhubeka nempilo yakho. Yini usungifonela ungifaka yini TV yini ngoba ufuna ukubuyisa ngami abantu abangaziyo bazothini ngoba nawe bayakwazi bayazi siyathandana umuntu omunye oseceleni bazothini-ke ekhaya wena sungenza into embi kanjena. Akusiyo into ebengiyiqondile leyo, ukuthi nje bengifuna usizo ukuthi ngikwazi ukuthola ithuba lokuthi ngikhulume nawe cause bengingakwazi ukuthi mina ngibe nesibindi ngokuqala ucingo lami ngoba ngisebenzisa kanzima. Ayikho into engizokwazi ukuyikhuluma kwamanje. Sizokwazi nini ukukhuluma? Angazi. Ngiyadineka nje ngempela. Cela nje ngoba ngisemsebenzini ngibhizi. Okay, kodwa ngicela ukuthola enhlizweni yakho ukuthi ungixolele ayikho into engizoyithola. Uyangiphoxa nje. Angazi uthina yena uneliseki umuntu esifazane onganeliseki shothi. Ngiya-understand ukuthi le mazwi washo. Uhlaleleni-ke nami uma usebhizi kanti wena ubhizi uyangifebela. Yini-ke buyihlalele nami buka ngingani ngaleso sikhathi uhambe la ojabula khona. Ngiyaxolisa, ngiyazi ukuthi lento engenza ayikho fair lento engiyenzile, ngiya-understand, ngiyaxolisa kakhulu. Mina ayikho into engizoyixola bandla. Yabona nje phezu kwezinto ey'ngaxolelwa. Uyabona ukuthi umuntu uhambe wayolala uhlala nami. Leyo nto ngangibona ukuthi ngaze ngiyixolele. Unesibindi uzuyangitshela. Kodwa bengeke kube fair ukuthi ngikukhiphele imfihlo engaka sonke lesi sikhathi futhi ngiqhubeke nayo. Ngiyeke-ke qhubeka-ke uyojola khona lapho ojola khona. Ungiyeke-ke mina kulungile. Okay, ngiyakuzwa but ngizocela ukuthi sibuye sikhulume mina nawe. Angiyiboni ngikhuluma. Bye. Angazi. So, how do you feel? Sukhulumile naye? And uyachaza ukuthi ayikho into afisa ukuyikhuluma njengamanje and akayiboni ezokhuluma nawe. So, usulikhulumile vele iqiniso but uzizwa kanjani wena ngakushilo? Yazi kubuhlungu ukuthi ngimzwisa ubuhlungu, ngazi ukuthi ngizomzwisa ubuhlungu vele ekugcineni. Njengoba bengisho ukuthi ngi-guilty and futhi angeke ngize ngi-expect ukuthi angixoleleni njengamanje. Okay. Ngicabanga ukuthi ku-right ukuthi ngimtshele iqiniso. Uzongixolela uma kufika isikhathi. Ngeke uzumjaha. Angeke ngize ngimjaha. Okay. So, uma ngabe kuthiwa ubaba wakho-ke, ubaba wey'ngane lezi eziwu-2, lo ongahlali naye, kuyenzeka uyayibona le video le. Angicabanga ukuthi angadidwa ivoice yakho, angicabanga ukuthi angadidwa usize owuwona. Noma ngabe kuthiwa sizokufihla ebusweni but ngiyazi ukuthi na kanjani because uyakwazi phela. So, ma sekwenzeka ayibone le video lena, njengoba azi ukuthi wena uhlala no-aunt and strict ngale ndlela ukuthi ubungadingi ukuthi akuvakashele la uhlala khona. Angiboni ukuthi uzoyibona. Akasumuntu wezinto zaku-internet, TV ini. Akayithandi lezo zinto, angiboni ukuthi engabona. Okay, so yena uzosazoqhubeka umfihlela ukuthi kade uhleli nomuntu wesilisa, bungeve uhlele no-auntie and iy'ngane zakhe
eyodwa yazo ubuhlala naye nalomlisa lo. Usazoqhubeka umfihlele yena. Yo, umbuzo wakho unzima kakhulu, angiboni ukuthi ngingakwazi ukuyiriska-ke Ngiyaxolisa. leyo-ke le. Ukusho ukuthi lapho ngizobe ngiriska umuntu engimthanda inhliziyo yami yonke ukuthi Oh, uyamthanda kakhulu. ngiyamthanda. Okay. Ngizobe ngiyariska lapho. Angazi ukuthi ngenze njani-ke uma ngahle kuthiwa uyathola. Ngoba angimazi noma uzongixolelani. That is why ngeke ngikwazi ukumtshela-ke yena. Yo. Angazi nami ufundeni ngayo yonke lento le ebiyenzeka kuwe. Noma ngathi ubuyenza wena. Ngifunda ukuthi kumele njalo umuntu kumele ahleze honest. Uma wazi ukuthi umuntu awumthandi, Ungcono ungangeni ku-relationship. umyekele nje. Ungalokhu uzenzisa sengathi khona into oyithandayo ngaye or ungamyuzi nje umuntu. Umyekele ayiphilela impilo yakhe uqhubeke nayo nempilo yakho. Ngoba kubuhlungu mase kanje. Ngifisela inhlanhla-ke mase uhlangana nobhuti because manje uzobe usungasakhulumi phela naye efonini and sizobe sesingekho. Uma usukhuluma nje naye engathi angayithola leyo ndawo nje enhlizweni yakhe noma ngabe kuthiwa akaxoli manje kodwa ngiyafisa ukuthi akuzwe mekuthi usuyakhuluma naye umcacisele iqiniso ukuthi why ubuyenza yonke lento le because uphukile phela. Kodwa-ke ngicela uzi-avail mhla sibiza futhi because kufanele silandelele kufanele ngibuye no part 2 lapho khona abantu bezobona ukuthi kwagcina kwenzekeni emva kokuba kade usukile la. So ngiyacela ukuthi ungazikutsi usinikeze ithuba lokuthi siphinde futhi sikwazi ukulandelela. Okay, ayikho inkinga. Ngiyabonga kakhulu. Mbukele bekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, upart 2 uyeza. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. Is there